Sibongele uNkulunkulu wethu namandla onke. Silambele wena, sifuna wena. uNkulunkulu othongcwele, ezingisakhuleka nje uma khona ofisa uJesu. Ungaphambisa isandla la khona ngeke ngikubizele ngaphambili wherever you are. If you are about you need ukwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Hallelujah. Uthi njengokuhamba kwakhokho ngayithola inkosi, if usho njalo ngasiphamisa isandla ezingisaqhubeka ngikhuleke la ngisathandaza. uNkulunkulu angibusisene niphamisa isandla if nibona ukubalekile ukuthi one day uJesu efika, haleluya, ezolanda ibandla lakhe na ubuso uyadonseka. Kulo umfundisi ngamuze shumala kwenye indawo uthi kuyofana njengomayibusi, njengomayibutho, uthi uma ulahla ikubeka ikhona phansi, uma uthatha umayibuthi usondoze eduze kwekhona. Ngezwana bazalwa, kuvele kusuke nje ikhona ivele inamathele kumayibusi. Kuyoba kanjalo ke kumuntu wamukela uJesu. Haleluya. Because asibazi bamukela uJesu, khona bamukela esibhedlela, khona bamukela emgcwabeni, khona bamukela ebhotini, simamukela endaweni ezingafani. Haleluya. So wherever la uJesu mamukele khona, into ebalulekile ukuthi ningahambi bazalwane emhlabeni ningakaze nize ngamukela uJesu. Njalo makhona umuntu ohamba emhlabeni, it's a wake up call for you yokukwamukela uKristu. Ngiyacela niwavula amehlo. Njalo uma kuhamba umuntu nje, haleluya, uma ehamba uNkulunkulu usuke sakwenzela umusa nawe wena osasele. Ngiyezwa bazalwane, because lo osesulu wahamba ngesakwazi ukwenza lutho. Ingakho I love ukuthi ngoba ngincoma abantu abasindisiwe, no, angisho njalo ngeke ngize ngibancome, no, kodwa I love their attitude abanayo yokuthi uma kushoniwe bakhulume more kubantu abaphilayo kunosehambile. Angiphinde futhi, not because ngincoma abantu abasindisiwe, no, but I love their attitude. Niyezwa bangcwele, i-attitude yabingcono because ithi yona ishumayeza more umuntu ophilayo kunomuntu osehambile. Because lithi iBhayibheli akukho ukuphenduka ngale kwethu, noma ufisa ukuphakamisa isandla ngeke usakwazi. Yonke into ofuna ukuyenza uyayenza usaphila. Lithi iBhayibheli incwadi nomshumayeli, uma ufuna ukuyophuza iwayini, go and drink a wine. It's a figure of speech. Lisho ukuthi enjoy yourself when you are still alive. Amen bazalwane. Enjoy uzijabulisa unjani usaphila. Uthi usijabulisa kodwa back on your mind noma engqondweni wakho wazi ukuthi isikhathi sokufa siyofika, sifika noma ubani. I remember ilanga ngenza lento enziwa umfana kaBishop lophuzile lapha namhlanje. Ngibhizi ngiyaphapha la etendeni, ngiyaphapha ngile ngibhema insango, ngiyaphapha la angazi ukuthi ngoba kula khona ngisho noma wami ongizalayo la kushonwe khona. Amen. Uma kusathi kwenza manje ngisaqhubeka ngisaphapha, babotha ukuthi siyaphapha, sineke ngiyami sibhemile, siyaphapha. Wabazana nathi nasibonise sishumayela, nathi ade siphuza, kade sibhema, kade sifeba. Ngeze sinengane ezu5 before marriage. It sounds kuningi ade sikwenza kubi kodwa safumana umusa. Njalo masibona umuntu ophapha njengoba kwenza umfana kaBishop namhlanje, siya enjoy in our hearts ukuthi we've been there before kodwa safumana umusa. Ungahleka nomuntu waphapha ingane yomfundisi, ingane yeBishop lonke iyaphapha, uzuhleka ingane yeBishop lento abayibasizingane. Don't worry, the time will come. May not be today, but the time will come, because siyabakhulekela njalo, siyabanxusa. Ngiyakubona singacasula nokucasula ngoba siyafungona ngoba Syabathandazela. Usuna inkinga uma ungenabo abantu abakukhulekelayo. Ngelinye ilanga the same person ombone lapha back kuzobe kumyena la entshesa uJesu inkosi futhi wasinda. It may not be today, but the time will come. Eventually the time will come. Ashalo waphuthi izandla kusazoshumayela ivangeli nayo nase. Like bamuzo kangcono lwabhuti nami. Because nabangazi bangibone mase ngigqoka isuti. Abangazi ngisambe ezonweni. Ingakho umucula mfana, ingakho makucula usibo noma kushumayela usibo. Abantu balaba, abantu balaba amazi uthi kukhona. Ibebona usibo egcwele uNkulunkulu ethandaza, eshumayela eGulunkulu. Bathi yes, siyamazi esakipitile nayihlele nentombi khona la. Kodwa ufumana umuntu. Noma khona benzi namaka ayikho kodwa lona ufazi. Usilendi yaphila. Ngiyibona phansi kwamanje. Kodwa naku sikhomba lesi if lento yamamba yena
today, but God touching may not be today. Ngayishayi ingane zabazalwane siyabakhulekela ingane zethu. Sinemkhuleko senza njalo sikhulekela abantwana bethu. Ela ngathi ngihamba ngena kwenye indawo bafike bapaka imoto. Bangicela ifoni. Ngakholwa ngihamba nentombi yami egqoka isiketi esingaka. Bacela ifoni ngathi ifoni anginayo. Futhi ngeke nginingi ngisho umdaka utshwala. Bangiyeka. Isikhathi lesincane kusuka la imoto yalapha babona omunye bacela ifoni wanqaba umduwe washona. Ngabuza umbuzo why mina bengazange bangibulala. Ngakhumbula ukuthi kusamanje nginoma othandazela. Wesiqoqa njalo ngo6 athi umhlabelo hodwa athi be still and know that I am the Lord. Shalawazi ukuthi ngiyinkosi. Kanti umthandazo wama uzoyibamba impilo yami. Mina ngasindiswa ngise country club ngidansa mhlawumbe ngiyakwazi ukudansa hayi imsangano country club. Lo dansa khona kuze kusi. Futhi ungadansi njengesiphuphu udansa ugunyile. Ungazazi nokuthi ubani egema lakho ukuthi uhlala kuphi. uJesu silandwe kude. Ngakho isibani sigqoka amasudi si serious. Asiqhamuka sisilabafazi silandwe kude. Silandwe uKristu esilandela kuyena. And ngiyezwa umuntu ukuthi nalomfana lo is the best preacher in this place. Nangidabukela wena ongena abantu abathandazelayo. Alikho ikhaya libi njengekhaya uthi uma wakhona akakholwa ubaba wakhona mhlawumbe ubaba wakhona vela ekhaya ehambela wamshiya nezingane zakho bathi nje ayikho into ekhona la ekhaya thandaza. Ufanje umuntu ongenayo protection. Nangumzulu wala emthebeni ngokuzala. Bekuthi beqinisa ikhaya kaMzobe sibizwe sonke esidala. Sineyindaba sivela ngasasindiswa nje into yabelungu. Basho phela abantu bathi into yabelungu. Sadada sineyindaba. Wabegcatshwa wonke umuntu okhona la ekhaya. Sineyindaba la ngisho nana ngisho isincane sinogqasa gcatshwa. Siqinishwa. Ingakho wena manje lonto oqiniso siyayazi ingakho namanje uma sibiza amagama the presence esontweni sometimes kuthiwa biza ingane zakho call your children by names kanti sibagcaba kwentamoya uthi sezinye ingane zabo ikhipitile ezinye ibhizinisi sizasiwe sazaliswa osikhotheni ngone isixhosa inkwenkwe engasokile. Mithi so umuntu uyavula kushene engane akushiye kanjalo ayinamathalisi ngani siyonamathalisa ingane yomuntu ongayikhokhe futhi ongayonji futhi ongenandaba ungathenge nabuyeni azi nestamp number 1 shiya ke nestamp number 2 is too far azi no purity alo thingani idlela uphizweni uyancelisa nawo ngoba ngiyabona behlakani babhizi banende kuneyingane bayonda bonke ingane zabafana bayizalisa bayishanda lengane zabo batsaka bayibuka ngani ukuthi zizaliswa abafana bayishaya kanjalo futhi abanye basazoyisalisa nalezi zebafika akekho umuntu oniqabanga ngomthandazo siyayiqhabe sethi ngomthandazo ngibona umuntu ongaphakathi nomuntu ongaphansi ngibona umuntu ozana noKristu nomuntu ongazana noKristu kungcono bakhona ikhaya lomuntu okholwayo nekhaya lomuntu ongakholwa. Ngibabona nje abantu okukholwa bethi umdlalo ingane zethu siyasithandazela noma idakwa sizithanda idakwa zinjani because ezethu zabazalwane siyayithanda ngisho izele zinengane siyayithanda nezingane zazo ngoba ingane zethu zabazalwane sangela uJesu phela Jesu akufane sangoma asithathwa ngenkani nazo zozangela uJesu ngesikhathi saso isikhathi singawafika isikhathi abasiyafika kodwa okumnandi uthi ingane zethu singabazalwane ngizwe enga nje ukuthi angisho ingane zethu lesi lezingane nibona ibheda imithile lezi mithi siwa abafana ingane zethu siyayikhulekela ingane zethu lesi noma ngale ngane nga3 kodwa ezethu sazalwe yithi ezinye sayizala singakholwa kodwa inkinga uthi ezethu siyasicaba ngomthandazo shumele kahle lo bhuti umethi at least angona amathambo anoKristu noma ngaze bomlotha kuphela kodwa makhona isu isifish loqoqa izwi into engekho bese liyiqoqa into engekho ibe khona asophila songena kusofa futhi iBhayibheli isimelo ukufa is the way to go to heaven ngeke uyezulwini ungazange ushone njengoba ushona ukuzwe ezulwini iphuthu ukuthi ushona ngashona uJesu ngenaye
Unentombazane ehlala ngala la ngishumela ngakhona la kaGwala. Uthi lo mntwana lo una 17 years uyahamba uyobheka ubaba wakhe le Eastern Cape eBizarre. I'm asking this girl. Ubaba wakhe yamazi ubaba ngimasi. Tata ngikhuluma isixhosa tata ngimasi. Amazi ngempela ngimasi. Chusa usebenza awuyisanga umuyinyanga lapha. Okay? So uyamazi cha. Uyawazi ngakhona cha. Zonjani pho hayi ngizotshela indlela ufuna ungibona. Okay. Fine, ngama ingane yakhe ihamba yakuphi iyakubabwayo dake umawayo baxabana ubaba no stepfather sithi ingane ngayilana endaweni kubaba engamasi isina 7 nothi if lo baba befike lapha noma ibulala noma ukwenza ngawo umuthi uyayisikiza enza umuthi okwenza imali yabona ukuthi ba at least ingcono lengane ba evele yangena kusina disingabazalwa ke sina at least fanele ngihambe nawo nge-Eastern Cape ngoba ubidanger. Nalo baba lo ozoqhamuka ezothatha una 17 engakazaza kubona. I think fanele ngiphele zela. Siye khona isiteke kuzokuthi nayi ingane baba ina 17 awukazi uyaqala ukuyibona. Uyisanga umuntu oyisanga ngeke ngithi ngiyamthoba. Umuntu oyisanga uma nomthakathi cishe kufana. Ngoba ngeke ukwazi kube isanga ungathakathi. Noma ngisho ngathi it doesn't matter nje iBhayibheli njalo uma ubala inyanga nomthakathi kubala ngendlela efanayo bakwisame WhatsApp group. Manje umuntu obhema nophuza ama-drug addicts. Umuntu ofeba nokhipha itilmente efana kulo munye uyahamba ayodayisa umzimba le epoint ezimali lona ukhipha itile for free. Kodwa into efanayo bonke bezinto efanayo badayisa ngomzimba. Kulo udayisa kahle ubudayisa endlini yakhe emjondolo. Kodwa kahle bobo uthubenza nje into eyodwa umehluka ukho ukuthi lo into yakhe honest. Ubuyahamba lapha adayisela belungu adayisela amandiya adayisela amakhaladi adayisela abantu abanemali wenza imali lona akenza imali wenza lost. Kodwa nje benza into efana phela vele wonke umuntu onendoda bengakushadanga kusona yakho. You are keeping it. You have quick to keep it because you are keeping it. It's not yours. Same WhatsApp group. Namazi uthatha ukuthi mina ngifebe uyafeka ubunendoda. Ubunendoda nje ungashadanga uyafeka. That is scriptural. Namazi uthatha ufuna ngangizona vela ngikuzona ukuthi uzokhonza namhlanje. Angishumayeli la ngolosibili, angishumayela wesini ukhuza noNkosi kaZishumela mina ngiqiniso ukuthi uma kwenza ngishona namhlanje ngezulwini kodwa iqiniso ngikutshelile. Fine nabani la like nilanda futhi bishop fight tasuko mama ngaziwayo mama bangathi fight tasuko mama babizo baba balezi ingane lokho ithatha ingane zabo zalo uvumelana ingane yakhe lokho ihamba ithi esokweni ngazange ikhokhele Biktaswela lento ihambe yofa ude ngoba vele izofa yonke into ngenaso i-relationship oyona ngenasimuso vele uzofuphila kodwa sinqamba mama vele mhlawumbe uzothola i-HIV and AIDS you die uthi kufanele uzokudla kancane not very fast but you will die. But two ngeke ungayitholi AIDS uzothola i-depression ne-stress ngoba lokho uzokubhanga vele into ongayikhokhelanga wenza isombe kanjani kuyona ngoba vele uyikhokhela into ongayikhokhelanga wenza isombe kanjani kuyona ngeke nje lo wavela thatha umfazi wakhe ahambe uhlala naye esihlahleni umfazi wakhe ahambe uqalana naye esihlahleni umuntu owenza njalo umuntu ngoba umfazi wakhe uhleli naye erumini yonke into wonke umuntu uyazi Zobulewe stress ale ndoda ezokubhanga. Ngela ngathi intombazana lapha egarage eshare garage ngizoshumayela la. Kwakulosibili ngizothandaza abazali bala, ngizothandaza ngolosibili. Ngahlala intombazane iyapheza nengane encane, ihamba iyakhala ngaseshare garage. Ukhalela intombazane. Hayi, bengihamba nathi uyofunani. Hayi, ihamba nathi bengiyobheka utata wengathi baba ukhuluma isiXhosa. Bengiyobheka utata umntanami. Wakwenzakala ngamfica utata umntanami enenye intombi. Wangixosha ngisuke hamba nathi ngenyawo usase garage ukhathele ngathi uhlalaphi wathi efrazer yazihlala kuphi la bungena la semabhampini la buqala nje ungena la le ndawo le la kudesa khona ijoint hlala khona can you imagine ithi angale ifika ngiyakwenza it's impossible lento boshadile ngeke nje umamkhuzo atenge kumamkhuzo yele kube mngcwabo bezothiwa abathi bafika ukhoza ehleleni intombi it's impossible because I respect into ekhokhela kodwa into ongazange uyikhokhela you don't respect and respect inina endlesivibiyeni ngitshela kahle ngosuku lomnandi lokuhamba lomuntu omdala usukuhamba komuntu omdala umuntu omdala umama ngithi sizoncelisa izinto eziphila ukuthi bo mama please ningalokho futhi nidla izinto ezivela labantu bepimona zamadodeni nidla umngqola
noma uzofika neCFC phuma la ndoda thatha le ntombi ilahle la futhi ngalo khona isihlabathi lahle le esihlabathini okusiza umphefumulo wengane yakho. One time I was reading baba blogs ngangilale kumshumayelo omdala baba ngiyabonga baba bishop lo mshumayelo omdala uthi enye intombazane bayingcwaba balekani madoda kashisa balekani ngempela uthi lo baba lo oshumayelayo wathi lo baba lo ushone lo ntombazane shona intombazane la ekhaya bathi bafaka ibhokisi ngesicapha ibhokisi alifuna ungena bathi balifaka ibhokisi ngesicapha ibhokisi njani alifuna ungena uthi lo baba wazaxoxa le ntombazane kwenze njani intombazane engafuna ungena la ekhaya wathi omunye hey bo behlezi kuphuma ngamawindi lo angene ewindi thathani ibhokisi lifake ngewindi ngene ibhokisi ngewindi futhi fanele iwindi sigqobhoza ukuze ngeke into ayijwayele uyagoloza akwazi umnyango uma ngewindi njalo entodini sengisiza nabo mama nani ninensele nengane ezingane iqhoma zikho nikhona bese niyabeza abathi lengane ifaka ukudla la ekhaya she's a breadwinner in English iyona lethu ukudla la ekhaya ayihambe noma usale nilambe noChrist nothi nihlale nopoison njengoba ngoba enza lo ehamba eqhoma ehamba endodeni kunengane encane ekhula sitshele into enze osisiyihle lapha ekhaya nengane ezu2 zamantombazane engihlala nazo kuyimanje share lezi ezinye ehlala ekhaya noma bazo ngisho lezi ehlala manje ekhaya khona ethuna kho wakhona noNatasha uNatasha mncane wakho omdala whatever akwayenzayo uNatasha uyayikopela noma yini enzo akho uthanda ukukhuluma isingisi alokho ezama isikhuluma isingisi uNatasha nasephathalisa isingisi ngoba ubona lo so ngiyakusiza ke nawe ubona lengane yakhe endala ilokho ihamba yoqoma ibuyibuye don't worry lencane izopractice into ezosesibani ngoba nje ungafuna ukukhoza wandisa ono yalazi igama ngisiza ngoba khamba umama osemdala Kamu bakamba ingane nomuntu ozoshuma kodwa bakamba umuntu omdala I have to help you ngangitshelile nje mina ekhaya ngikhula yokuthi ngeke ngubhema ugwayi phambi kwabafowethu uNkulunkulu angenzile umusa ngabhema insango ngabhema iphilisi usandile wazi wakhula akaza ngibone ngibhema ugwayi ngomlomo nanephilisi nanotshwala kazi kodwa ngiqale ngifunda standard 5 ngaze ngaqeda ngaze ngaqeda kodwa umfowethu akaza ngibone ngiphethe ugwayi kanje qobo angenza sho makufanele ngibheme ngihamba ngiyobhemela kude fike khase ngiqedile manje ngiyodaba kude ngithi angifisa abafowethu bangifuze kulo rwabishe ehamba kuona qhubeka nokubusiso omdala lokhu uqoma phambi kodadebeni noma phambi kwengane yakhe isikhulile don't worry izofeba ngaphezulu kwakho ufuze uyadlulela futhi ngalokho ishaya othi ngaze ngayizala aphinde ushane nengane bisiqala ukufeba muthi ngokuba ligqoka isiketi ilokhu ihamba njalo esitolo ilokhu ingabuyi don't worry ifuze wena I quote ngakhona intombazane ehlala lapha ekhaya ehlala khona yamba ethi kamela kuthi uphilile ngela ngihamba ngathi uphilile sesiyothandazela uphilile masifesazela uphilile sifica uphilile ulala phansi phezulu embhedeni kulala usisi wakhe nesoka hayi umuntu omshadile nendoda isoka yena uphilile lapha phansi ngathi philile qoqa into zakho amboshana nathamba nathi you are in danger ngeke usisi wakho omdala azokuthatha akususele eSteel Cape azohlala nawe emjondolo ulale lapha suyintombazane esikhulile kanje abhizi nahlala nendoda yakhe engamshadile lapha phezulu behlisa umkipiti bawehlisela phezulu wakho mntana noma kanjani ngeke ungafeli ngoba lento yokufeba don't worry ungajethi kuya ngothi noma hips umoya ngoba khona ishisa kwaze ifebani ukuthi iqamba manje hambe evusicimba uzokutshela ukuthi sekonakele ngabe phela bekho shuka mama Nange ngitshonje umfana omncane uthana isakwazi esidala seba angazi usebambisa kwazi esidala ufuna imali sinemali sashonelwe indoda ngizama ukuveza lento yini yomoya lo moya lokhu ufaka enganeni don't worry you will reap what you sow uyokuvuna okutshalile
Ngifisa ukuqoqa kahle bonke omama nengane nina ingane bomama siphathele kahle ukuze khona ingane zenu sizoyiphatha kahle. Futhi siphatheni kambi kulena engane zophatha futhi izodlula kwena. Wena ukuqomana nje nabantu abangasebenzi izoqoma abantu beemoto zona. Isitanda sesiphezulu. Ngesamba kule level yakho don't jalo na kule level ebhedamba uqoma nomba ukubamba nje. Yona don't jalo. Izoletha amaPakistan. Not Anna, no James. No John. So sanite ngathi amakhadi ngasona amakhaladi. Makuthi khonza amadlozi kudide ngishidlo sidide lenda li understand. Kudide ngidlo sidide wena mali khona. Bakhona inyanya yonke leti dide kuba uzalite etezalite edidana. Yakusiza mangithatha uJesu qondisa impilo yakho. Ngiyeke nje uJesu bothi into yokudlala. Hey. Uzomlanda ade ngicela ukuthandela ngithale kunomunye umama ongazi ukuthi ngigude ekuthandazeni. Lo mama lo uyangikoleta ngihamba ngoshumayela emshadweni wengane yakhe ngashumayela emshadweni wengane bangangipha mali ngabuya mahala bengangiphashiseni bane ukhipho player wami imali mina banganginika. Khipho player bamnima khipho player usho bathi ngihamba ngale wemali mina ngumfundisa ngikwazi ukucharge. Ngoba thina siyawazi amavesi freely you receive freely you give. Babothi into umfundisi into okwenza isilima nje abantu bathi umfundisi bebembona abantu babona into okwenza isilima nje bigula ngicela ungikhuleke simo sama sambi kahle mase kufanele kahle akezi abantu bebona umfundisi babona into okwenziwa nje sinome kahle ngathi umfundisi akalali ngathi umfundisi abomi ngathi umfundisi akanangane ngathi umfundisi akahle ngathi umfundisi akanamfazi ngathi umfundisi unemoto kodwa imoto yakhe ufika ingelosi kakhuzwa ayifaka upetrol yonke nje into umfundisi ngathi nje into perfect into yakhe into yasezulwini don't play with us ngiyakufuna ngathi mina ngumuntu wasezulwini mina ngisosenze umuntu wasemhlabeni kodwa ngowasezulwini angisethi basi bakuthobe bokwenzislima umuntu wasezulwini mangisilima ngumuntu wasemhlabeni kodwa futhi ngiyakuphi ngezulwini kodwa ngwakephi so zonke idingo zasemhlabeni I need it like everybody ngiyalamba ngiyoma ngiyadinga upetrol ngiyaba ne-stress ngiyaba ne-depression ngiyacasuka ngiyabuza ubuhlungu like everybody I'm a human being ngumuntu like nje nje abantu bonke ngiyashina ngiyacasuka ngakungathela ngiyajabula ngumuntu umfundisi umuntu nje lo mama lo ngisusa lawa ngisale ndwedwe ngemoto yami petrol wami ngawumshadisa mahala bangangipha ngisho isent bangikubhalana nje bangafanga ukuthi ubhalana ngo7 at least ngcono ngicabangela ngikubhalana afike ngaphunda sasha noSamuel wakho boy zahle ingane zami zajabuza mzulu lapha ingane zazi kuba umfundisi into yenziwa isilima nje kwaphela ngaka kanti indoda yakhe izofinisha istroke wabazama iphi wayifana naba good mina ngangikho good ukulami ngenza abagudi nje kodwa khona la ngigudi khona ngenze umuntu angabi soft kodwa khona la good khona ngamdelela umuntu ngoba you never know khona la good khona la good khona akekho umuntu perfect ngisho Jesus why you call me perfect because no one is perfect Mase uthi umuntu perfect bishop now uko perfect sometimes ngibona uperfect ngoba ngikude nawe bayahlala nawe uzokubona uko perfect uyayifaka ingane mhlawumbe ufaka induku lapha engane lo mama lo indoda shawe stroke wabazama abafundisi bomaranini wabazama konke indaba bathi bayibukela nje abafundisi bathanda abafundisi indoda aqhubeka kanje wakhumbula ukuthi lo amfundisi engamenza isilimo namnika ubhanana u7 kodwa uNkulunkulu angishadise nganamala ngoba abantu besenza into eshabakhohlwa I'm telling you abantu bayakhohlwa abantu bakhohlwa bonje ukuthi bakhumbula kahle bonje kumbe yabo manje banginishumayeza ngimthanda ngami ngiyangithanda ingathi kuthiwa nangu umfundisi mzobe umithi sile ngathiwa savele simbone indlela yaqoqa ngayo indlela yakhuluma savele sabona umfundisi wenu lo sekusho nini Nani sankosi yami Mzobe umuntu nkosi yami nkosi yami mhlawumbe lengane imshaye ngehips Mzobe nkosi yami adideka we human being ngafethu lo
savele sambona indlela iyona nendlela agqoka ngayo umuntu bese gqoma usitane egqoko savele sabona he's dangerous ngoba yani sithanda masenza kahle makholo kube sikwenza you don't like us and support isikhulekisi amen nasi stroke samshaya bani ubaba bamkhulekela wangasinda wabuya kumina mfundisi waqala kumshado wasiphatha umshado wethu washadisela kwaba mnandi wahamba no wasile sibantu baregister umshado wethu kwaba mnandi wasathi ingane zakhe sathatha ingane zakhe zayizalala kwami ingane zakhe lezi zoshada ngintanda nabo nonkosikazi tata wazo manje nkosikazi unenyawo encane zayivumbuka zinawo ephanda nabantu washawa istress zama nabantu unkosikazi wami mina she's very supportive to me yonke umsebenzi engenza unkosikazi wami la washawa istress unkosikazi wami ngenxa labantu angabazi bangasekhaya maranile beyoshadela endoda benza mina isilima bangabathatha abafundisi bangakubo kanibonile kubafundisi babo ingakho bengabashadisi sebezobheka nje isiphuphuko esingenankinga sophela ugesi wabishop bishop ophela siphakathi kwabantu amen ngomusa kaNkulunkulu moya engcwele wathi mfundisi ngizwe ngathi ngakukhokhela nje imali hawu mfundisi mama ngikhokhela imalini mshana wake imali mfundisi awu mama ngikaze ngicela manje wanginika obhana nabo sebe ngamkhumbuli ngiyabakhumbula mama nje obhana nabo ngani zamzala zajabula obhana wathi akwanelanga mfundisi i-account yakhe ithini ngiyayazi i-account yami ngayisho watititi wamfayela imali hawu nkosi mama ngathi mama ngiyabonga awuthi ngikhulekele imali but before uzothandaza ubaba kwamusha we-stroke yabo kanti hayi ngoba ngikhokhela le mali sekhumba ukuthi nawe unenkinga ye-stroke siyangibona kanti nginothixo ngakhuleka uNkulunkulu wavela ngabona zange bephuliswe yimina nje ukuthi besenza ukuthi amphilise phela umuntu ophilisa uJesu not me umphilisa nje uNkulunkulu waphila haleluya amen webazalwane nimamukele uJesu kubalekile umuntu oyovuka umuntu wamukela uJesu 2 ingane zethu siyasikhulekela ungcono ongaphakathi kunongaphandle amen before ngihlale phansi ngiyacela ukuthi baba ubloseze ngaphambili asho amazi uba 2 ugezi zophela yabona ugezi zophela ngesaqhuba kumcevele ukuba blose nje ezempela uvale isandla uvale la phamba isandla la khona vala nabo bazalwane nabo bantwana bakho siyabakhulela egameni likaJesu umfundisi ushumayeli ukhulume kahle kakhulu ngoba ngelanga sovuka bonke bayovuka kodwa bakuKristu Jesu siyabanxusela naba Syabathandazela egameni likaJesu uNkulunkulu namandla wonke bagcine ubafihle bakwamukele na Jesu benkosi nomsindisi makufika isikhathi sokufa kubona bazana uJesu siyabakhulekela kwaNkulunkulu ongcwele basize bawalungisa abantwana babo bawalungisa amakhaya abo kube khona iorder bazazi uma bephatha kahle benze abantwana babo uma bephatha kambi benzela ingane eziningi ezizoqhubeka idaba utshwala ziphethe bekhona siyabanxusela siyabathi ukuhamba kwagogo bamukele umusa ngiyacela shaya izandla baba uBloss umfundisi esezana ngaphambili